Sihambe bazalwane, siyawuthandaza siphume. Ngizwa amandla kule ndawo. Ngizwa ugcobo lwaphezulu. AmaXhosa athi ngizwa intambiso kaSimakade. uJehova Jireh, uJehova Nisi, uJehova Shama, uJehova Elohim, uJehova Adonai, indoda yempi ushana maya hela basaya. Awu, awu, ikhamanta la brosaya. Ahlale phansi sifundiswe baba. Ahlale phansi sifundiswe. Shana maya hela baba basaya. Likamanta la brosaya. In the mighty name of Jesus. Aya. Hey, shana maya. Ooh. Awu. Oh God, oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Shana mama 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 ya tala Messiah. Oh God. Oh God. Zenzo chapter 13 verse number 2. My God. Oh God. Oh God. Kulungile Moya Ingcwele. Kulungile Moya Ingcwele. Let us read, bazalwane. Enxa yesikhathi sethu. Kusasa we are welcoming Bishop N.E. Buthelezi up until Saturday. From Thursday tomorrow till Saturday. Let us read. Verse number 2. Wedwa nakusasa ephatha umphathayo uze naye. Let us read to verse number 2. Verse number 2. Yes. Kwathi bekhonza inkosi bezila, umoya ongcwele wathi, ngahlukaniseleni oBarnaba Baba ke noSawuli. Kwathi bekhonza. Qala futhi uthi kwathi bekhonza. Kwathi bekhonza inkosi bezila. Underline ke sime lapho singakaqedi ivesi. Uzoqedela ushawe ivesi. But kwathi bekhonza inkosi bezila. Kusho ukuthi ukuzila kunawo amandla ingekho inkonzo. Awangazi amen ukhona. Nake ngiphinde futhi. Ukuzila ukudla kunawo amandla. Kuphenduka kube i-diet, kuphenduke kube hunger strike. Awu amen. Kuphenduke kube yikho konke, angazi ungakubiza ngani okuthanda ukubiza ngakho, but uma uke wazila nje qala kanti inkonzo ayikho, you are wasting your time. Kwathi beworshipa leli gama, let me take this, ukuthi while they were worshiping the Lord and fasting, i-fasting was added enkonzweni ngoba akunawo amandla ukufasta kanti inkonzo awunayo. Oh, khona umuntu ozongizwa kulento engishoyo. Akunawo amandla ukufasta kanti inkonzo yenze njani? Awunayo, ngoba inkonzo iyona oseva ngayo uNkulunkulu. Now when we speak about worshiping, leli gama abalisebenzisa ukuthi while they were worshiping, singathatha ngokuthi while they were serving the Lord. I mean, while they were serving the Lord and fasted. Somebody shout amen. But fast. So i-fasting iza after inkonzo abayenzayo. Cela umtshelo sethu uzathi makhelwana, while they were worshiping God. Alisho ukuthi while they were fasting. Somebody shout amen. Bese lithi and worship. Awufast bese uyaworshipa. Uqala ngenkonzo bese awu amen, bese wenze njani? Uyafasta, number 1. Ngifuna sinotice izinto ezifew ukuthi one, mawufika enkosini ithandazela into yenkonzo. Hayi, ngikhuluma ngedwa, like ithandazela into yenkonzo. Ungabi umuntu okhonzayo kodwa ungayazi inkonzo ebekwe kuwena. Ilwela, angisho ukuthi foster ngenkani. Sometimes abanye kade beyicela kodwa bakayidiscover. Inkonzo yini? I-identity yakho, who you are in Christ. Somebody shout amen. In other words, zithole wena ukuthi ubani. Ithole into yokuthi wena wenzani embusweni. Awukwangathi ngakhuluma deeper, ngithi yazi impact oyenzayo embusweni kaNkulunkulu. Uyazi nehavoc oyidalayo embusweni obumnyama. Angiphinde futhi. Yazi impact onayo in the kingdom of God. Bese uyazi nehavoc oyidala in the kingdom of darkness. Oh, somebody shout hallelujah. Somebody shout. Usathana akakujwayeli nje kabi. Namadimoni angakujwayeli kabi. Because uyazazi wena ukuthi ubani. Uyayazi nenkonzo ebekwe kuwe. Then there will be a question ukuthi inkonzo uyithola kanjani? How to find your identity. I-identity yakho uyithola by praying. Njengoba silapha nje, ibandla kunezinto ezaqhuma ebandleni laseJerusalema, ziqhunyiswa inhlanganyelo yomthandazo. Tshelo seduze wathi makhelwane, uma ungathandazi khona izinto ongeke uze uzazi ngawe. But while they were praying, there was an identification of gift and ministries among each and everyone who was there in prayer. Somebody shout, in prayer. Yabona njengoba sikulo mthandazo, can I decree and declare namhlanje, your life will never be the same again, ngoba khona into ezakwehluswa la kuwe. Awu, somebody shout hallelujah. Mtshelo seduze ukuthi inkonzo ivela ngumthandazo. Talk to your neighbor ukuthi inkonzo ivela ngumthandazo. Yasenginesikhathi esincane kodwa sizawuzama bazalwane, sizawuzama. Somebody shout hallelujah. Mtshelo seduze ukuthi makhelwane, inkonzo ivela ngumthandazo. Mtshelo seduze ukuthi inkonzo ivela ngumthandazo. Yintoni uNkulunkulu akubizele yona endlini yakhe? Ngangakhuluma ngelinye ilanga ngathi kwenza ukuthi na kungabikho umuntu ocompete nomunye. Wena uyazi inkonzo ebekwe kuwena. Awucompete namuntu. Abantu obabonayo uNkulunkulu abanikeza ama ministries athile, uyawa appreciate, udle kuwona. Ngoba nawe khona inkonzo onayo abanganayo bona. Khona umuntu ongizwayo nje namhlanje. Somebody shout hallelujah. Mtshelo seduze ukuthi makhona khona inkonzo efihlwe kuwena. Talk to your neighbor ukuthi khona inkonzo efihlwe kuwena. Ma ungazange waba semthandazweni odeeper, ngeke uzuyithola ukuthi inkonzo efihlwe kuwena iyini. So before you fast, you need ukuthi wenze njani? Ube nayo inkonzo. And awukwazi ukuba ne-fasting prayer uyenza kodwa ungazi ukuthi uthandazela ukuthi ku-uplift yiphi inkonzo within your life. uNkulunkulu khulisa lokhu ongiphe khona kimi. Is when somebody have a business, awukwazi ukuthi na ube nomthandazo webusiness kodwa ungakaliqali. Kufanele uqale kuncane kodwa uthi uNkulunkulu khulisa ke lokhu nakho sengikuletha kuwena. Inkonzo injalo nayo. uNkulunkulu akakwembulele namhlanje ukuthi what is inkonzo kuwena. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Then iBhayibheli lithi while they were worshiping and fasting, chawe bamba iBhayibheli lawo. While they were worshiping and fasting, and worshiping refers as while they were serving the Lord. And leyo inamandla ke kakhulu ukuthi while they were serving the Lord. And ungakhohlwa, not people. Sike sakhuluma sathi don't worship God as if you are pleasing people. But worship God as you know that you are pleasing Him through your worship. Never udumise ngazuthi wenzela abantu ukuthi abantu babone ukuthi uyadumisa, but kulonyaka dumisa, udumisa uNkulunkulu ungabanakanga abantu. Abaphuma abantu kuyipage yakho. Awu, somebody shout hallelujah. Iqiniso lithi bayodonswa inkonzo ebekwe kuwe, kodwa wena ungafocusanga kubona. Ngaze ngakhuluma into ethena la kade ngikhuluma khona, ngisazi kephi, ngakhuluma into yokuthi ngeke ulimale uma unganconywanga, ngoba uyazi ukuthi awenzeli abantu, kodwa konke okwenzayo kwenzela uNkulunkulu. Noma ungashayelwanga izandla, awulinyazwa ukuthi izandla ayishaywanga, ngoba uyayazi into oyenza ukuthi awuyenzeli abantu, kodwa uyenzela uNkulunkulu. Awulufuni udumo kubantu, kodwa ufuna udumo luye kuyena osikhonza yena. Somebody shout, "Okhonza yena." Now, while they were worshiping God and fasting, then what happened, Chawe? Kwathi bekhonza inkosi bezila. Asonti, siyakhonza. Sengathi ungamtshela sethu sasonti. Yabona abantu abasontayo bayithithivate ke. Uthi efika enkonzweni, amindi ingubo ayigqokile, amindi i-makeup, amindi hairstyle, aminde isudu lakhe ukuthi libiza malini, aminde yonke into. But umuntu okhonzayo, noma ugqoka into yamalini, ayisho lutho phambi kaNkulunkulu kuyipresence yakhe. Awu, somebody shout hallelujah. Mtshelo sethu ukuthi asonke siyakhonza. Mtshelo ukuthi asonke siyakhonza. Kunomehluko phakathi komuntu osontayo nokhonzayo. Ake ngikwehlukanisele yena. Umuntu osontayo ugcwalisa isibalo sokuthi ufikile enkonzweni, but okukhonzayo ukuthi, "uNkulunkulu, ngifuna ukwazi ukuthi yini ongiphathele yona namhlanje." Awu, angazi amen ukhona yini. Okhonzayo uza nenhliziyo empty ethi, "uNkulunkulu, gcwalisa namhlanje, ngifisa ukwazi ukuthi yini ongiphathele yona." But ongakhonzo sontayo uchecka newashi noma efike late, kodwa check ukuthi kuphunywa nini, ngathi usiyabambezela ngoba akayizwa nento ayizele. Into ayizele ukuthi uzogcwalisa isibalo, mangifikile njengoba isonto likagogo noma isonto likamkhulu. Osontayo ke lo, but okhonzayo uhambe egijima ethi, "Inyawo zami zasesemasangweni akho, Jerusalem, ngajabula lapho bethi asiye khona endlini." Funda, Chawe. While befasta, bekhonza, kwenzakalani? Umoya ongcwele wathi, "Ngahlukaniseleni oBarnaba noSawuli ukuba baye emsebenzini engibabizele wona." Now, worshiping God, I mean, fasting must be accompanied by worshiping, reading the Bible and prayer, and lokho kwenza ukuba umoya ongcwele abe nendawo yokwazi ukukhuluma phakathi kwabantu abafastile. Don't forget, when you fast, you are not helping God, but when you fast, you are helping yourself for God to open your spiritual eyes to see izinto ezifihlakeleyo. You are not helping God, but you are helping yourself for God to open your spiritual eyes in order for you to see izinto ezifihlakeleyo, even ngawe, to discover who you are. I-fasting yakwenza ukuthi udiscover ukuthi ubani. And again, by doing that, you must know that fasting, it can build character, because i-fasting kunezinto ezisusayo kuwena nezifakayo. I-fasting iyakwazi ukuyekisa izinto ezithile. I-fasting iyakwazi ukuba iqalise izinto ezintsha according to the instruction of the Holy Spirit. So i-fasting kukhona into eyenzayo inside a believer. Ikholwa elingafasti kunezinto elifuna ukutshelwa ngazo njalo, kodwa ikholwa elifastayo, lithandaza, likhonza, alidingi ukutshelwa njalo abantu, alilindi ipulpit kube yilona elitshelayo. But ikholwa elifastayo nelithandazayo, umoya ongcwele uthatha indawo lilodwa, bese umoya ongcwele akutshela ukuthi lokhu ngiyakudinga, lokhu angikudingi. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi makhona liyayibuild i-character fasting. I-build i-character. Somebody shout, "I-build i-character." Khona izinto onganawo amandla okuyiyeka, but through fasting and prayer. Uyakwazi ukuyeka izinto ongacabanga ukuthi ungaba namandla okuyiyeka. Khona lapho esibheke khona, esizothandaza emaduze nje. Ngiyezwa futhi siyawufika khona. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi fasting iyakwazi ukwehlusa nezinto akade uyijabulela, kodwa i-fasting ifika ithi, "Not this one, not today, not ever." Oh, somebody shout hallelujah! Somebody shout hallelujah! And fasting and prayer iphinde futhi yenza into eyi-one: it gives a place or a proper position for you to hear from God, because you cannot be able to hear from God if you are not a praying believer, umzalwane othandazayo. But when you pray, i-fasting iyakwazi ukuvula indlebe zikamoya ukuthi zibe sharp, ukwazi ukuzwa into uMoya Ingcwele ayikhulumayo kuwena. Somebody shout, "Iyakwazi ukuvula." Somebody shout, "Iyakwazi ukuvula." And fasting can consecrate us to the Lord. When we say can consecrate us, iyakwazi ukungcwelisa. I-fasting iyakwazi ukungcwelisa, ikhiphe zonke izinto ey'ndala, izinto zayizolo. Somebody shout, "It can consecrate me. Fasting can consecrate me to the Lord." Somebody shout hallelujah! Somebody shout hallelujah! Iyakwazi ukwenza njani? Ukukhipha izinto ey'ndala. I'll come back to this one. Somebody shout hallelujah! Somebody shout hallelujah! Fasting can prepare you for what God has in store for you. Iyakwazi ukulungiselela izinto uNkulunkulu anazo zakho kwi-storehouse, ikulungiselela ukuthi ukwazi ukumithana nazo. Kanjani na? If bephuma eGibhithe, kwakuzothatha isikhathi esincane ukuthi bafike eKhenani, kodwa babengabulawa iKhenani uNkulunkulu abalungiselele lona ukube bafika ngokwey'nsuku kwafuneke bahambe ngazo bafike eGibhithe, I mean, besuka eGibhithe beyeKhenani. Let me repeat again, ngizoyiphinda futhi lokho. Ukusuka eGibhithe beyeKhenani, kuney'nsuku ey'ncane ababezoyithatha ukufika eKhenani, kodwa babengabulawa yiKhenani abalungiselelwe ukube kuthiwa bapreparanga kwi-journey ukuze bakwazi ukwamukela into uNkulunkulu anayo for bona. Ngishumayela ngedwa la ekhaya. Kwesinye isikhathi God's delay is not God's deny. Uma uNkulunkulu ekudelaya kwezinye izinto, akasho ukuthi ngeke ufike la akuthembisa ukuthi uzawufika khona, but inkinga yakho ukuthi uNkulunkulu funeka kuprepare. I feel what I'm saying. Ngiyayizwa uMoya Ingcwele into ayishoyo. Funeka kulungiselele ukuthi ungabulawa indawo yesibusiso. Ngoba khona abantu abafayo endaweni yesibusiso. Njalo seduze ukuthi I don't know ukuthi wena ulungiselelweni. Kodwa ucabanga ukuthi izulu lidelayile, kanti adilayanga. I-fasting iyakulungiselela ukuthi ufike endaweni sewufanelekile. Uma kukhona izinto ezingenza ukuthi indawo ikubulale noma ikuhishe, ikhince ngesiZulu ngisho, right, ikhince. Awu, amen. Ngeke ikhince, ngoba khona abantu abangabulawa isibusiso ngenxa yokuthi they are not prepared. Somebody shout it, "Because you are not prepared." Lento yokudelaya kwabo, wayekhipha inkani, wayekhipha yonke into engadingeki eKhenani, ngoba ukwazi ukudla isibusiso nezinto zaseGibhithe. Abekho abantu abangizwile. Awukwazi ukudla isibusiso nezinto zaseGibhithe. Kumele iGibhithe liwashwe qede ukuze mawufika endaweni yesibusiso ungasaba nayo into epast. Awu, somebody shout hallelujah! Ungasasho ukuthi kwakungcono anyanisi baseGibhithe. Manje kufuneka uwashe uze ukhohlwe ngo-anyanisi. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi uma ungakhohlwanga ngo-anyanisi, uzawubulawa indawo yesibusiso sakho, yesakho, but you are not prepared. This blessing belongs to you, but the problem is that you are not prepared. I don't know ukuthi yini lento uNkulunkulu azokunikeza yena ku-2026, kodwa manje I'm asking my question ukuthi are you ready ufika kuleso sibusiso? Ngeke yini siqede ngawe? Awu bafethu. Awu bafethu, asikho nje emdlalweni, asizange nje ukuzochitha isikhathi, asizange mhlawumbe ukuzolinda ama-hour uthi kushaya isikhathi sokulala, kodwa sizojimisa lo mzimba ukuthi ukwazi ukucontaina isibusiso kufuneka sehlele kuthina. There is a bless, there is a blessing uJehova funeka ayihlisele kithi, kodwa the problem is that, are you prepared? Fasting will prepare you. Fasting will prepare you to have from the storehouse what God have for you. Thina sethu uzothi khona okuningi uNkulunkulu anakho ngawo. Isitha siphumile siyahlasela left and right. But noNkulunkulu isibusiso sakhe sithelwe njengeketela, hayi le lesimanje, ledala ovula isidikiselo bese uyaphunyela. Lithi iBhayibheli, the time will come. Okwamanje kubonakala ngazuthi lesi sibusiso sehla kancane, kodwa uJoel chapter number 2 uthi ke isikhathi siyeza la khona ngiyawuthululela umoya wami phezu kwenyama yonke, amadodakazi namadodana ayoprofetha, abona imbono, abadala abaphupha amaphupho. And the time came kwizenzo chapter 2, and now again, because sisesikhathini somusa, leso sikhathi siphezu kwethu thina siphila under the grace of Jesus. Somebody shout hallelujah. Umusa uzoqhuma phakathi kwedesert, phakathi kwezinto engahambi kahle. Isitha siphumile, noNkulunkulu uphumile. When an enemy raised a standard against us, the Holy Spirit will raise a standard against the enemy. Usathane unamanga, the devil is a liar. Whenever he's trying to destroy you, the devil will never be successful, will never prosper. In a mighty ngeke aphumelele. Joseph Dusta ngeke aphumelele kulo nyaka. Ngiyanqaba, somebody shouting ngiyanqaba. Come on, somebody shouting ngiyanqaba. Yonke into uSathane ayilethayo, ngiyanqaba ukuthi awine. Kuyawina uJehova Jireh, uNkulunkulu wami. My father, the father. Oh, somebody shout hallelujah of the universe. Somebody shout hallelujah. Uyena onamandla phezu kwayo yonke into ekhona. Noma amadimoni engandiza, noma ngahamba ngeenyawo, noma engahamba itrati, noma engavakasha endlini, but I'm blessed going in and I'm blessed going out. I'm blessed going in and I'm blessed going out. Yes, Lord, I'm blessed going in and I'm blessed going out. Abraham, Abraham, blessings are mine. Awuthinto seduze uthi, "I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed." God, prepare me. Lord, prepare me. Lord, prepare me. Lord, mold me more. Lord, shape me. Lord, shape me. Lord, renew me. Lord, rebuild me. Lord, restore me. Somebody shout hallelujah, because I am prepared for the blessing that you have for me, God. Oh! Somebody shout. Aya. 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 Ahlale phansi kancane bazalwane. Oh, isikhathi siyaphela. Oh. Oh. Hey! Hey! Shalabaya. Ilabasaya. Abraham, blessings are mine. Oh God, I'm blessed going in. Yes, I'm blessed going out. I'm blessed going in. And I'm blessed going out. I'm blessed going in. And I'm blessed going. Abraham, Abraham, blessings are mine. Amandla kule ndawo. Ngiyawezwa amandla kule ndawo. Asazi uBishop NE kusasa, kodwa ngiyawezwa lamandla kule ndawo. Ngizwe ngathi kusasa siyukuphuma kule ndlu. UNkulunkulu uyakusivalela kule ndlu. Ngeke sibe sentabeni yomthandazo sehle sifana. Ngiyanqaba. Ngiyanqaba, ngiyanqaba. Ngiyanqaba ukuba sentabeni yomthandazo sehle sifana. Ngiyanqaba. Ngiyanqaba. Funda, Chawe. The same verse, sikuvesi elilodwa, Chawe. Jesus, verse Asiyi number kwamanye 2. amavesi yena. Verse Yonke number lento 2. ngiyikhuluma kuleli vesi nje. Mtshela sethu uthi yonke lento ikuleli vesi. Amen. Yonke lento engiyikhuluma ikuleli vesi. Asikakaphumi kulo. Yebo, Chawe. Verse number 2. Yebo. Kwathi bekhonza inkosi Kwathi bekhonza inkosi bezila, bezila ukudla. umoya ongcwele Bamba-ke wathi, umoya ongcwele uyakhuluma. Mtshelo seduze ukuthi uyakhuluma. Mtshelo seduze ukuthi umoya ongcwele uyakhuluma. Awabekho abantu nje. Talk to your neighbor, uthi, "Makhelwane, umoya ongcwele uyakhuluma." Mawufuna ukumuzwa khuluma, hlala naye. Mawufuna umuzwa khuluma, fasta, noma ngasesiyona ifasting ebandla. Fasta wena separately, personally. Ufaste wedwa, umoya ongcwele uyakhuluma. Angimazi umoya ongcwele. Fasta, thandaza, khonza. Umoya ongcwele wakhuluma. Mtshela seduze ukuthi emthandazweni umoya ongcwele uyakhuluma. Konke kuleli verse, Chawe. Wakhuluma wathini? Wathi, "Ngahlukaniseleni oBarnaba noSawuli." Oh, ngahlukaniseleni obani? OBarnaba noSawuli. Nobani? NoSawuli. Hawu, kanti umoya ongcwele uyakwazi ukunikeza abantu izinkonzo. Ngakhohlwa ukuthi uSaul lokho eshawe into elunyazi. Wandlula waya lapha endlini kaCornelio. Niyasazi story, ngithi wahlala 3 months and a half. And then after that wabuya, mayibuya lapho waza weza la ebandleni lithandaze eJerusalem. Baphikisana noPaul noPeter, bephikisana ukuthi wena umpostoli kanjani, kodwa bagcina bemacceptile. Bathi uma bemaccepta napha bethandaza, bathe behleli bethandaza, akaphumanga uPaul engakhulumanga umoya ingcwele. Eish, anenzwanga. Tshelo seduze ukuthi ungaphumi kanti akakhulumanga, ngoba mhla ushayisa uyawubuya ukhale kubani. Kwakhuluma umoya ingcwele, wanikeza umsebenzi abantu abasemthandazweni. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi uNkulunkulu uyanikeza umsebenzi. God set apart from uSaul noBarnabas through prayer and fasting. 14 verse number 23, Chawe. 14 verse 23. Sigcina ngayo, siyathandaza. 14:23, yebo. Ofundeka kanje. Aha. Sebebakhethele amalunga amabandla ngamabandla, bakhuleka bezila ukudla. Babanikela enkosini asebekholwa yiyo. Asebekholwa yiyo, yebo. Yes. Base bedabula iPisidiya. Mtshelo seduze ukuthi ungalithathi uhambo ungakakhulekelwa. Eish, angazi ukuthi ngikhuluma nobani. Ungenzi lutho ungakakhulekelwa. Now, khona into engifuna uyinake la. Ku 13 verse number 2, God set apart, wanikeza uPaul noBarnabas inkonzo ku verse 2. Ku chapter 14 verse 23, Paul and Barnabas hand-picked leaders in each church. Khona umuntu ozoyizwa lento kumoya ingcwele afuna ukuyisho manje. Ku chapter 13 verse number 2, they were praying and umoya ingcwele wafika yena waphika uPaul noBarnabas, wabanikeza umsebenzi: hlukanani, bhekani le, wena bheka le, nihambise ivangeli. But ku chapter 14 verse number 23 ukhuluma kanje, lesizulu alikuvezi, lithi lele lesingisi lithi, "Paul and Barnabas handpicked leaders in each church. After praying, their prayer intensified by fasting, they presented these new leaders to the Master to whom." They had instructed their lives. It is the Holy Spirit opick up abapostoli. And kube kuthiwa seklasini, bengiyofundisa stronganyana lapho ukuthi chapter 4, Ephesians chapter 4 verse number 11, abantu abaphikwa uJesu uqobo lwakhe, and lana ubaphike emthandazweni esebenza ngoMoya oNgcwele. Then he gave them mission, and mayibanikeza umsebenzi, wabanikeza besemthandazweni. No one was who had the power yokubaphika uPaul noBarnabas nokubatshetha benzeni, but the Holy Spirit, uJesu Kristu, ngoba i-fivefold minister abavotelwa. Akushiwo ukuthi, "Nkosi yami bakithi, uyazi indlela ikhathi yakhe ngayo, ngathi uyafanele kuba umfundisi, besacela, Nkosi yami, ukuthi usiphathe, ngicela usiphathe." No, akusebenzi ngekhathi, akusebenzi ngesudu oyigqokayo, awusamara, akusebenzi ngokuthi na uhamba ngani. Angazi amen ukhona, but kusebenza ngokuthi uMoya oNgcwele utheni emthandazweni. Yingakho nalona ophikwa uMoya oNgcwele afanele ayikhulumele, kufuneka kukhuluma uMoya oNgcwele phakathi kwi-local church. Angikho, angabekho abantu, kukhuluma uMoya oNgcwele phakathi kwi-local church, ehle yena umnikazi webandla akhulume nebandla ukuthi laba ngiyabahlukanisela umsebenzi, abaphume manje, bengasahlali la eJerusalem. Sengathi ungamtshela oseduze ukuthi, "Makhelwane, ungavamisi ukuphuma uyokwenza into engashongo uMoya oNgcwele." Woo! Kodwa Jesu, ngiyayizwa lento, Moya oNgcwele, ngiyayizwa lento oyishoyo. Ku-dangerous, ngoba mhla ushayisana nezinto laphaya, uyobuya uthini uNkulunkulu? Ngoba akusiyena othe iya, kwasho ingqondo yakho, kwasho nabangani bakho. Now ke it was the Holy Spirit owakhulumayo, wapick up abani, and then bese lithi iBhayibheli, uma sebegcwele amandla nabo kaMoya oNgcwele, sebepick upiwe, baba ama co-workers noKristu, then nabo they handpicked some leaders, but babathatha, mababenze njani? Bayobapresenta uNkulunkulu. Ungasebenzi kanti awukho, awupresentwanga kuNkulunkulu. Ungavumi ukuba expose kuSathane kanti awunayo igarment, awunayo ingubo yokuthi uSathane mayisebuyisela afice ukuthi you are covered, you are protected. Ufuna sothandaza nje. Awu amen. In other words, yonke igift oyitholayo kuNkulunkulu, make sure ukuthi you are protected. Asambe sothandaza, vele sesiphelile isikhathi sami. You are protected. Yiba protected kanjani? Akube uNkulunkulu okuthumile, ungayenzi into kanti akashongo. Oh God, somebody shout hallelujah, somebody shout hallelujah, somebody shout hallelujah. Now before Paul abesemthandazweni, had no direction, but after the prayer yalapha eJerusalem, then there was a ministry eyazalwa kuyena. As we are praying, oh Jesu, esime ngenyawo isikhathi. As we are praying, bazalwane, njengamanje, let's stand on our feet because of our time. As we are praying, allow me to say to you, unto you, ungavumi ukwahlulwa inyama yakho izama ukucindezela intando kaNkulunkulu ofuneka yenzeke. He was praying eGethsemane, kwangathi inkosi ungadlulisa lesi sitsha, kodwa makuyintando yakho asingendluli. In other words, noma ngabe intando yakhe ibhlungu kanjani, kodwa yenze, ngoba iyakhokha. Oh, angithi uyakhokha uNkulunkulu, ukuthi akakhokhi ngendlela omlindele ngayo, kodwa uNkulunkulu uyakhokha. Ake ngiphinde futhi, akakhokhi ngendlela omlindele ngayo, kodwa I can assure you, eminyakeni esengihambile, uNkulunkulu uyakhokha, and masekhokha nawe uba amazed ukuthi uNkulunkulu yimina lona, kanti ukhokhela ukuthi wenza intando yakhe over your will. Hlulwa akwehlulwe yakho, ayehlulwe yakhe intando, bese kuvuke yakhima. In prayer kukhona inkonzo oyitholayo. In prayer you get a direction. Bengizokubalela amadorobho Paul awahamba after this prayer ukuthi maningi kangakanani, and I was going to show you ukube sinesikhathi. Manje isikhathi asisenaso, ukuthi khona amandla wadinga ukungena emadorobheni, udinga amandla omthandazo, ngoba ngeke ulunge ukuhamba ungayembethe into yomthandazo. Awukhona into othi ngiyakuzwa wena uwedwa ngeke wenze lutho, but udinga ukwembatha into yamandla omthandazo. Kunamadorobha akulindile, kodwa ngiyancenga ungahambi ungakagcwala amandla omthandazo. Gcwala amandla omthandazo ukuze ukwazi ukungena indawo engangenwa nala kulo Lucifer bakhona nama strong men akhona. Uthi mawungena bhidliki ama strong men, amadorobha namalokishi, because sekufika umuntu ogcwele nowembethe umthandazo. Joy Celebration once sing a song ethi "Ngemboze Nkosi ngesandla sakho." That song ngangiyirepeata njalo, angisazi iJoyous 7 noma iJoyous 6. Ngangiyirepeata njalo ithi "Ngemboza, ngembozwe ngesandla sakhe." Ungahambi isandla singakwembozanga. Phambi izandla zakho iphamisele phezulu. I want us to open our mouths. Namaya ukhushana maya hela baba basa. Cela la ukhona uvula umlomo. Ribashataya kasaya. If you feel like praying in tongues, uma unazi ilimi thandaza ngazo. Bayethe dwala la phakathi. Mawungenazo thandaza ngelanguage yakho. Hila baba baba baba, ngiyawezwa amandla kulendlu. Ngiyawezwa amandla kulendlu, ngiyawezwa amandla kulendlu, ngiyawezwa amandla kulendlu. Ngiyawezwa amandla kulendlu. Ukhona uNkulunkulu kule ndawo. Likhona idwala laphakade kule ndawo. Shalabaya nekasiya naya. Bayete, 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 bayete. Bayete, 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 bayete. Thandaza, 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 thandaza wherever you are. Thandaza wherever you are. Thandaza wherever you are. Kushana mama mayantala prosaya. Ila baba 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 siketeya. Bayete Jesu, bayete. Ila maya kamantala prosaya. Bayete wundlu. Bayete dwala laphakathi. Bayete. Bayete. Yebo. Sikule ntaba, Nkulunkulu wethu ongcwele. Sikule ntaba. Sikule ntaba. Sikule ntaba. Sikule ntaba. Lo mlilo ugcwele entabeni yomthandazo. Sicela ukwehla sembethe wona. Ushana maya hela basaya. Lamandla agcwele kule ntaba yomthandazo. Sicela ukwehla baba sembethe wona. Namehlo osivula wona sikulo ntaba yomthandazo. Amehlo ethu noma asigibele sizimpumputhe. Open our spiritual eyes so that, God, we can see clear. Andaya ikataya kushandaya ilabasaya kumama mama mama. Hey, Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Mama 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 mama. Ila baba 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 yantala brosaya. Awu! Awu! Zulu yasimanga! Zulu yemfihlakalo! Dwala elimiyo eliminjalo ilama yakashatha yahela basaya. Awu! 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 Hey! Hallelujah! Jesus! Yes, Lord! Bayede Jesu! Ulamaya kasha. Yes, Lord! Mama, mama, mama. Awu! Awu! Hey! Yebo. Yebo. Yebo, Moya Ngcwele. Yebo. Yebo, Moya Ngcwele. Yebo. Oh. Uhleli esihlalweni, isihlalo sobukhosi, uyingcwele, Nkosi yamakhosi. Uhleli esihlalweni, awu Nkosi uJesu, isihlalo sobukhosi. Worshippers, ngenxa yesikhathi sethu, bangcwele, alamaya kashataya. Sobukhosi. Ila baba baba bayantala bosa. Uyingcwele. Hallelujah. Nkosi yamakhosi. Hlele sihlalweni. Esihlalweni. Sihlalo sobukhosi. Sobukhosi. Uyingcwele. Uyingcwele. Nkosi yamakhosi. Yamakhosi. Jesu hleli. Isihlalo. Wena uyingcwele, Jesu. Nkosi yamakhosi. Hlele sihlalweni. Sihlalo sobukhosi. Awu Jesu. Uyingcwele, Jesu. Nkosi yamakhosi. For the last time, uhlele sihlalweni. Isihlalo. Uyingcwele, Jesu. Nkosi yamakhosi. Ake sibambe umnikelo wethu, bangcwele. There is an offering. Umnikelo ojwayelekile lapha bese kuba i-building siyakha, bazalwane, la ekhaya. Sifaka nje umnikelo noma kamalini esitsheni lapha yana. Speed point. Ungaphethe cash, speed point sikhona la phambili. Basize bazalwane. Yena yesihlalweni, isihlalo sona sobukhosi, uyingcwele, uyingcwele, Nkosi yamakhosi. Elesihlalweni, yebo, isihlalo haleluya ke, Nkosi yamakhosi, elesihlalweni, yebo, sihlalo sobukhosi, ingcwele, Nkosi yamakhosi, wena uyingcwele, Nkosi yamakhosi, wena uyingcwele, yebo, awubazalwane, wena uyingcwele, uyingcwele, Nkosi yamakhosi, uhlele esihlalweni, yebo, esihlalweni, sihlalo sobukhosi, sihlalo sobukhosi, ingcwele. Nkosi yamakhosi, uhlele sihlalweni, isihlalo ngesobukhosi, ngempela uyingcwele, Nkosi yamakhosi, uhlele sihlalweni, isihlalo, uyingcwele Jesu, Nkosi yamakhosi. Ake simshayele uJesu izandla phezu kwekhanda. He is worthy. Uyingcwele of God. While we are standing kanjalo bazalwane, singasahlali phansi, sime nje kanjalo ngenyawo, sithathe isibusiso. Kusasa we are here 6 o'clock to 7:15. Bishop N. Ibteles will be joining us tomorrow. Please share this prayer. Come with your friend. Uze naye kulomthandazo. Ngiyabelieve ukuthi uNkulunkulu khona into azoyenza kubantu abaningi. And futhi nginesiqiniseko salokho. Masiphuma lapha ngesonto, sophuma singafani nayizolo. Phakamisa izandla zakhe and take a blessing. Father, in the name of Jesus Christ, ngikhuluma isibusiso esiphuma manje. Busisa abantwana bakho, bavikele, ubabiyele besahamba indlela zonke ezahlukeneyo. Ngiyathandaza uNkulunkulu ethona amandla onke, ethi izwi lakhe lokhu lehle kusukela ngomsombuluko kuze kuyoshaya isonto. Malisiphilise, lisivuse, lisakhe. Baba wethu onamandla onke, lisiqinise. Ngegama elinamandla, igama lika Jesu Kristu. Sayolala uNkulunkulu wethu onamandla, wena moya ongakithi ongaphakathi awulali. Kulala inyama kodwa umoya uvukile. Ngoba uqhamuka kulo ongenalo usuku lokuzalwa nosuku lokufa. Ongalalo, ongozeli nongalaliyo. Baba wethu onamandla onke, ukuthi mayinyama ilikhathala ilala kodwa umoya usuku alive. Siyathandaza Nkosi ukuthi mawusivulele iminyango emikhulu ezweni lakomoya. Usilwele izimpi, usinqobele, seyinqotshiwe vele. Ngegama lika Jesu makube njalo umoya oyingcwele namhlanje ebusuku. Let everyone shout, "Makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe." Shout, "Makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe." Shayela uJesu izandla ezinkulu. Uxhawule lo seduze, sibonane kusasa ngo 6 to past 7. God bless you.